Wenzani Caravan? Hayi mayogathi mfethu bengibeka ibhola. Manje uCJ ufuna senze ngempela lento. Ya dola ngifuna senze lento. Asihlehli siyaphambili. Okay mfethu, awungichazele kahle. Indaba ufuna ukwenza lento umngane wakho. Sho tshonela sengifikile. Ngiyakubona nkathi usufikile. Khwe. Ha sambe kanje isikhathi baphi labafana kanti. Lethu lezi kumina mangicabanga. Wola zethu. Wola mawogathi. Indoda emnyama. Anitshele baphi abanye. Abekho. Asibatholanga abantu yabo abatholakali nje abafuni kahle kahle. Mina ngibona kanjalo yabo. Oh bagoloza. Ya. Kulungile ngizokhuluma nani no-2. Eh. Senodlulisa ke nina. Ithini ke manje into osibizele yona? Nginomthetho la, umthetho wa Z. Funa niyilandele umthetho, sizwana. Yayithini leyo mthetho? Uqala nje siqasiswe. Uma ukuthi umfana usafuna ukushela vele uyeke. Awungene, awungene. No, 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 no. no. Ayenzeki. leyo. Sivumi le. Ayenzeki leyo. Uma uthi nentombi hlukana nayo. Awungeke, sivumi Ha le. ha. Okwamanje ngisacela bese ngifuna kuzoba inkinga. Awungeke, hayi. Asivumi nje. Ngeke. Mina ngizwa ngithi, Siyakuzwa but ngeke. Kodwa ngeke. ngizwa kanjani? Ngeke. Sikuzwa kahle. Ngeke. Ungcono ke. Cabanga mina ehle ubhuti wami seyazi ukuthi ngijwaya nodola. Hayibo Amanda waze kanjani ubhuti wakho? Nami angazi ukuthi waze kanjani. Manje utheni into yakho noDola? Uthe ufuna ngihlwane naye. Manje nawe uzokwenza lokho? Yazi angazi ukuthi ngenze njani. Awazi ukuthi wenze njani? Ya phela mina ngiyamthanda udola. Yazi ukuthi uyamthanda uDola kodwa Kodwa ini mina enhle qhubeka ukhulume. kuzomela umyeke. Kunzima umyeka ngizomyeka kanjani? Angazi nami uzomyeka kanjani. Yazi mina ngisenkingeni. Lapha angazi ukuthi ngizophuma kanjani kuyona. Kodwa kumele uphume kule nkinga. Dakho blue. Ngempela yazi angifuni nokuthi ubabathole ngale nto. La uzoshuba uma ngasathola. Kodwa angiqomelani emncane kanje. Nawe ubufuna ukuzwa ukuthi kunjani ukujola. Hayi ngeke le nto yokujola usemncane iyabheda sengibonile. Ngempela iyabheda lento, umjolo wabantu abadala. Yazi ngithanda izinto ukudala lokhu. Yebo ikhona kanye ukuthanda izinto. Ndoda enkulu. Sengizamlile ke la endaweni. Kodwa ke ke eyivele wabheda ngoba ngithola abafana abawu2. Kodwa ngiyabathemba uzodlulisa umyalezo. Ya phela mina nguZ. Imithetho yami izolandelwa ngiyazi. Hayi makhona ogolozayo. Bayazi ukuthi mina ngiphathani. Bohlala nebullet. Ayekho umuntu ongisusa ngala. Zobe ikufoneleka yabo. Ngifuna ukwazisa lokho ukuthi hayi izinto ngibona ngathi zizohamba ngendlela. Sure. Emayogathi. Sho Masper. Uyavumelana nona nalento show zethu? Ayangivumelani mina. Lethi uma ungaphatha 25 awusheli. Mina ngizoshela mina ngeke ngizwe ngozethu. Uzoshela wena? Mhm. Ngikwazi ngoba unjalo ke Hawu mina wena. hawu ngidume Ah. kanjalo mina. Hawu. Hayi nami shuthi njengoba uma ungena nje nami ngiyangena ngiphakathi nami ngiyoshela ngiyenza konke Hawu mfana, ngeke. soshela hawu ngezidlalo uzethu thina hawu. Hawu nami ngiphakathi mfana. Hawu ngeke, phakathi mfana. inside mfana ngezidlalo uzethu thina mfethu. Ngiyoshela uma ngiyibona nje intombazane enhle noma enjani mina ngiyoshela. Hawu soshela. Umumbi unjani uyizumba umuhle ngiyoshela ngeke ngizwe ngangifuna ukubona nje ukuthi uzongenzani ngifuna ukubona. Ngizafuna ukuyobona lesasiqubu sami lesiya. Eh lesasiqubu ngiyakhala ngaso lesasiqubu. Hawu nentombi mfethu. Ya nginentombi ngizoqhubeka ngithole nayo leya ngane. Ngisazoyifonela kodwa ukuthi Ngishimile mfethu nje. hamba oshela nawe cinga iy'ngane nawe. Awuthi ngihambe mhlawumbe nami ngizoyithola nje inhlanhla kodwa eh. Ayi correct. Amanda naye asafiki. Awunanga. Ya Dola. Ya Amanda. Unjani? Yaphila. Yazi into ofuna yona. Yini le? Yazi uthaneni siyazi ukuthi mina usajola. Awazi kanjani manje? Nami angazi. Awuda khuleka mami ngizoyilungisa indaba. Kodwa makufika ubaba le nto izoba yinkinga. Ngagqoka ngomlungisi. Imali. Ayithi uyajola nje nawe Chanel. Ebengakwazi lokho. Azi nombamba ngokuthi nawe uyajola. Shoot lento 50-50. Sihlangu sami sama-1000. Hayi mfana yami. Siphi isambrela? Hayi mfana asikho mfethu. Ngathi kushisa kanjena. Hayi mfethu ey lo muntu udingayo. Uphi lona? Oh. Awe sikole nawe sihlango. Yebo yebo njani? Ey akufani. Akaphileka mfethu hey. Nginemthetho-ke la imithetho ka-Z. Ithini leyo mthetho? baba? Nomthetho ngani? Iwu-two le mithetho leyo ayikho omningi. Ithini leyo? Ithini leyo? Owokuqala uthi uma ngabe umfana usafuna ukushela vele uyeke ungabe usashela. Ah ngesize ngiyasoshela phela ngesize. Ayikho ke leyo nto leyo. Owesibili uma usunayo intombi vele uyiyeke. Hawu ngeke kanjani? Hayi ngeke. Uzoqhubeka nayo mese una-25. Awuyekela ke baba. Yekela yekela. baba, ayekela. Yambona umuntu lo seliqedile ngisho ikhalenda, emuka mdala kanjani. Iqedile manje ikhalenda. Wena uzoxolela ngoba uqedile ikhalenda kodwa wena ngeke ngikwazi ukuxolela. Hayi, Sizwana. asiyekeleni. Wami ke, Hayi ngeke baba. Hayi ngimxolele hayi hayi hayi. Hayi, Sengikhulumile-ke. Kuzwakale-ke mfana. Ngathi wena ngizokuxosha la emsebenzini. Hayi mfana wami kanjani? Uma ungasiphathi isambrela ngathi ngizokuxosha uma kushisa kanje. Ngizophatha ngizophatha. Sambini ngala. Ah sambini. Yazi udoli ngijwayela kabi lo mfana. Yini lento ayenzayo? Setshela usisi wami ukuthi mina ngajola. Ngoba nakhu nami sengimceba. Azanginyanyisa lo mfana. Angifile. Yes ndoda. Efethu. Ngiyakukhuza mfethu. Yela lento yakho lokhu ujola no-Amanda. Ngoba uyangiqhatha mina, uqhatha mina ngizofana nokuthi ngufana onjani. Yabo manje khuza kokuqala futhi khuza kokugcina. Tshela-ke wena. Lalele we baba. Ungakhulumi nami isinime kanjani yazi? Ngakhuluma-ke baba, hlwana nengane yasekhaya, yeso. Yazini, mawufuna ukuthi ngihlwane nengane yakini, nayohlukanayo nentombi yakho ize kumina, qhubeke niphile impilo yakho nengane yakini. Ngikuzwa? Ngithi hlukana-ke nawe nentombi yakho. Okungenjalo, ngikutshela, ingane yakini ngiyifaka endlini yami mntwana. Awesho Masphera. Sho sho. Yeah. Bekune-meeting ke izolo. Sinibheke sanganithola. Yazi bethini? Ithini? Kuthiwa uma ungaphansi ko-25 awusheli awenzi lutho. Ayi okay. Udlulisa uba lowo myalezo. Uzethe Ayi okay, adlule lapho. indoda emnyama. Woza woza. Yazi mfethu khona inkinga engehlalele la. Inkinga ethini le? Yazi mfethu ngathi ngithi ngiyojoja ibhola lamayogathi kwavele kwashintsha izwi. Washintsha izwi? Eh, Lishintsha kanjani lelo lizwi? angazi nami mfethu ngavele ngalona nami ngaxakeka. Ha, awulishintshe phela sibone. Lishintsheka uma ngabe ngidiniwe. Shuthi awudiniwe nje njengoba ujoja ibhola nje. Mhm. Awudiniwe. Udinwe yini? Wangidinile mfethu lowa muntu lowa wayethi nginje ngingalumi. Asambe samsothenga nje mfethu. Hey. Yo. Ya ndoda. Sho dona. Wala le mpahla le. Yo. Eh yo usuyangidansisa. Indaba manje dona. Nenkinga eserious yazi mfethu. Yini manje leyo nkinga? Chaneni uthe uzotshela ubaba wakhe ukuthi mina ngitshela nosisi wakhe. Awu ma. Kodwa umuntu ohlule umsebenzi uwena la. Befanele usho uma uzohlula lo msebenzi. Nayo iplan engitshela yona ayisebenzanga angithi. Cha nje kodwa uyaphoxana wena. Ye baba, ushaba kanje. Ngiphusha wena. Ungabeka la. Usungijwayela kabi yazi. Usungijwayela. Mayogathi. Sure Masphera. Hey, ngike ngaba nje nenkinga na hey hey hey. Ngithe cabanga mfethu ngishela intombazane lapha yavela ngiqobha mfethu. Yathi ayifuni cabanga. Ha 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 ha. Hayibo, wena wakho ugcina umtholile izolo? Ya ngimtholile izolo. Hey kujabula wena umenze nje. Ngimuncile izolo. Ey, ngicabuzile. Ngaze ngibamba nesinqa. Ah, kube benguwena kodwa. Awu yabona nje kube shimane nje. Hayi. Hey, kodwa nami ngisazoyithola kodwa eyakufana. Hey, Kuyaphanteka kodwa. hey, kunalo uzame ngempela. Ngomthola kodwa ayothi ngihambe futhi mhlawumbe ngizozama inhlanhla nje mhlawumbe ngizoyithola. Okay, hamba wesami. Hey sure. Angizokubona. Lapha ngiphuma kotshontsha upopo lapha gogo wamasiphera waba. Shunqa loya gogo ufuna ngithela ngamanzi abilayo cabanga. Eh kodwa namanje usahlala wedwa ubhoreya kanje awunantombi. Mfethu kusabheda vele ikhanda lami lihlangahlangene. Hlangahlanganiswa yini manje ikhanda lakho? Sidola siqeda ngokubamba inkunzi. Ubambe inkunzi. Ngoba ngithi wena noDola nje senizama ubabangani. Hayi lutho, shaye phansi. Kodwa fanele kuzamele intombi-ke na. Yiphi leyo ntombi leyo? Kuzamele noma usisi wami yabo. We, ujola nawe uDola nje usisi wakho. Wena uyithathaphi-ke leyo ndaba ukuthi ujola naye? Hawu, angithi uyana uyazi nje ukuthi indaba igcwele ngala. We, eyi, Futhi ungitshele nosisi wakho ukuthi angithathele ifoni yami lapha kuDola ngimcela. ayikhululeka ngizoyenza njalo. Mfethu, Sami ngisadlala ibhola. Nje. Hey uyaphapha.